December asinegotiate. Fakani imali uma nifuna ukudla uDecember nemindeni yenu, uma nifuna uKhisimusi unificeni semakhaya. Uma nje unemoto, ngazi lokhu usibuza ngazi office ungimisele, ngikumisela ukuthi uDecember. Hey, khokhani nina kade nidlala iy'tokufela niyahlukanisa, niyabhonasa. Hey, iy'kweletu zisime emqaleni. Sekufanele sikhokhele nogesi-ke manje into esingayijwayele. So nje nani khokhani nithi izoqhamuka kule mali yokukhokhela u-Eskom njengoba ususishintshele ney'gubhu. Khokhani. Ongakhokhi, hhayi-ke bothi behlukanisa iy'tokufela, wena esakho-ke usuyosithatha uyokhokhela ummeli ozokukhipha ngaphakathi. Kulo December nje asidlali ngempela, kuyashisa, sishiswa ilanga, somile. Yabona nje ngeke sidinga amadrinki, sidinga novaseline, yabona somile sonyiwe. Ayikho-ke futhi enye into esisazoyi-negotiate. Uma sikumisa nje, khipha imali ukhokhe ungalokhu waste isikhathi, because siyabala iminute neminithi ulokhu ufuna ngikuchazele ukuthi ngikumiseleni, iyanyuka imali. Hey, ngesidlale nina, khokhani ngeke.